Eh phinde ngibingelele futhi bafowethu nani bodadewethu kusawulungisana lo. Eh njengoba siloku sishilo ke emini ukuthi ke na sizolala la elokhuzaneni edamini. Sisalindeleke umsindo ke namanje. La ngabo 1 ngabo 11 to 1 kanje ebusuku. Lilapho la kuzomela ukuthi khona sikhona ukuthola leli chibi leli, kodwa sizolithola ngaphansi kokuthi kena umnumzane lo wakhona la okuyena umphathi wazo zonke inyoka zala eBergville uzobe phuma ngaleso sikhathi bese shaya amanzi. Maye washaya amanzi azokhala athi kla kakhulu. Thina sobe sikhona la emathendeni ebusuku. Sobe sesiphuma ke lapho siyongena lapha ya. Lapha ya ekhwazini lapha ya sigudle sithi sibhukusha sithi size sizowakha la amanzi la ebusuku. Lona leli chibi leli elizokwazi ukuthi kena siyobamba ngalo leya nyoka le lapha le yethoshi. Inkinga ke sesibhekana nayo manje isimo sezulu bafowethu, hayi ayisesisibi kakhulu, hayi loku lishaya imbanje la ngaphandle, liyanetha linomoya, yabona nje. Angazi noma umnumzane sethe ukulokhuza yini, sethe ukukwata yini, noma mhlambe usecasukile, asazi. Kodwa ngoba nikhona bafowethu, nisibekile emthandazweni, sithembele kunina, yabona nje. Ngiyazi ukuthi ke nama ngiphethe nina abalandeli be-DAT, hayi konke kuhamba kahle. Ngiyazi ukuthi nisibekile emthandazweni. Okunye esengikubonile la, abantu bathi RIP. RIP kanjani sisiza nina? Niwulunga lomphakathi, ngoba ekugcineni nifuna imali yenu. Njengoba ngachaza ukuthi imali ngeke ngikhona ukuyibuyisa. Okunye futhi osekusiphazamisa kakhulu, ngicabanga ukuthi kena umfana futhi usuke weza kabi, weza nezinja. Angiboni ukuthi kena kuzoba iqhinga elihle lelo. Kodwa ke ngiyakubona uthukile mfowami. Ngithukile impela mfowethu, ngithukile. Ngithukile kona ku-wrong ukuthi umfana futhi eze nezinja, ngoba ngesikhona ukuzwa ubaba uma esethi hayi sesingawakha amanzi. Kodwa ngoba useyafike nazo-ke, sazama ukuthi sesiphuma siyo-check-a, siphuma siyo-check-a. Ngoba uyazi nawe uma unomuzi akumele ukuthi uzenzele isinoma kanjani. Kuya-ke uthi ufuna ukucele unikwe imvume. Nathi ngokunjalo silindile ukuthi sinikwe imvume njengoba sesicelile. Hayi. Hayi okwamanje nje ngicabanga ukuthi ke nakukho okubi. Okubi nje ile weather nje kuphela engikhala ngayo mfowethu, nawe uyayibona. Kodwa ke akunankinga mfowethu. So lokhu siphuma nje njengamanje. Siloku sikhona la. Asilali. Kodwa-ke inyoka hayi sayibamba. Sayibamba impela inyoka, ngiyezwa ngiyezwa impela, hayi. Siyababaza lezi ziba sinzima kakhulu. Siphe, Siphe, asekhalile amanzi. Amanzi. Amanzi asekhalile mfowethu. Asahambe mfowethu. Sesiyongena ke manje angithi. Siyongena manje. Siyongena ngithi manje. Yini manje? Yini?